abasihambele nabantu besiyena egameni likaJesu. Siyabingelela abazalwane bethu, siyathanda kakhulu. Yabona ukuthi lezi ikhalo ihlezi kuzo ngaba inhlangano umuntu namhla yizini. Siyabingelela ngegama likaJesu. Yakho. Mayishinda. Now, bazalwane, we have discussed it in the past. I apologize for pondering on it for quite a while. Uma ivangelisi lishumayela, ngiyacabanga ukuthi seniyazi kumele lenzeni. Yes. It needs to do one of three things. Yes, sir. It needs to return us back to God, back to people, or back to us. Yeah. If we do not have that, we haven't preached. Hallelujah. Because the Bible or the gospel is there to transform us in a certain element in philosophy. And uma sizoshumayela and get carried away ngokushumayela kuhle kodwa singafundisanga to influence the mind. Yes, sir. Because the word of God says by the renewal of the mind. Yes. Truly asking if we have so ngakhathazeki mina ngisuyeke umzalwana ngishisa angishisa ngisuyimza abantu abazalwana abashisayo azoshisa ayesa call back next week into enzoyibona la yobe isemama. I want us to have a conversation bazalwane around the subject of do not leave your integrity. Amen. Yes. Noma ngingathi be a man or a woman of integrity. Yes. Yeah. I think I was shocked makufakazwa because uNkulunkulu uzokhuluma ngayo exactly lento ebesifakaza ngayo. Angiyiphenyanga manje yabo akho lutho ngapha mfowethu yabona. Akho lutho ngithi ngideclare. Now bazalwane uma sikhuluma nge-integrity yomuntu sikhuluma ngokuthembeka. Because ukuthembeka akuvele ejazini. Hallelujah. Ukuthembeka akuveli ekuculeni kamnandi ukuthi we have sang well therefore I sithembekile. Ukuthembeka akuveli namkhololo. Yebo. Hallelujah. Hallelujah. Ngisho ungayifaka irosari yakho ibe yinhle ilenge entanyeni ngiyaxolisa abantu kodwa ayisho ukuthi noma ungagqoka ikhasiyo yakho ivevezele kanje lilenge ngaphi ibhandi lakho lilenge liyayazela akusho ngiyaxolisa abantu ngisho ungagqoka ikhasiyo yakho lilenge ibhandi ngapha uhamba uqonda ukuthi that does not mean there is integrity. Now we will read the book of second book of Samuel, lapha 11, and we will understand ukuthi integrity is lekelelaphi. Nokuthi what happens when we move from a place of integrity. Because as the church grows, kufanele kube ama principles lawa esiwafundisayo bandla ukuthi kungandi ibandla bese kuncipha ukwethembeka. Ngoba there is a habit yokuthi uma ibandla lenyuka ngenamba bese kwehla i-integrity yabantu abathembekile. Because wonke umuntu usuke eyibona in a crowd ukuthi angibonakali abangiboni but ngenxa yokunyuka kwabantu yenza ukuthi kunganakeki lama principles uNkulunkulu asinikeze wona. Now read ukutheleza uhleli nje kanjalo mfowethu phumule kahle nje kakhulu ngizwile last week ngatholile ama message bazalwane ngiyabonga kakhulu ukuthi ngikhiphe ikonzo late ngizwile ngatholile ama message Nkosi ngisize asiyantona egama la Jesu. Chapter number 2 incwadi kaSamuel Second Samuel chapter number 11 siyafunda from verses number 1. Bible lesizulu lifundeka kanje isono sika David noBathsheba. Verses number 1
Emva komnyaka ngesikhathi sokuhlasela kwamakhosi uDavide wamthuma uJowabe nezinceku zakhe zinaye kanye noIsrael wonke babachitha abantwana bakwa-Amoni bavimbezela iRaba kepha uDavide wahlala eJerusalem. Now bazalwane, uDavide is the same small boy. Remember ngesikhathi ehambisa isikhaftini kuthiwa uye empini, he ran wathatha isikhaftini eyolethela abafowabo wafika wathola le ndoda yena wathi umuntu ozoyibulala uzothola malini Uyotholana. Angithi ngikhumbule leso sikole wathatha amandla u5 siyabaye banandise nje abashumayelayo utamele JESUS kwazi lokho sasineko ngosiyami iBhayibheli alishongo sokula nje ngokusheshsha okukhulu right loyo mjitha loyo bazalwane naxolisi loyo malume loyo uDavide. That's the same man owabulala uGoliath. That's the same man ongathathanga the anointed. Yes, somewhere. Ukuthi ubani lo David lo wathi esethola uSamuelelele lapha kwahlephuna ingubo yakhe wathatha lesigubhu sakhe that's the very same man who is filled with integrity. But lithi iBhayibheli ngesikhathi sokukhuphuka kwamakhosi so kusho ukuthi kwakune season lapho kwakufanele ukuthi amakhosi including uDavide akhuphuke aye empini. The Bible says uDavide useyathumela wasala eJerusalem ngesikhathi sokukhuphuka kwamakhosi kusho ukuthi the heads of families ngesikhathi enyukile to do their responsibility within the nation. Kodwa kwakhona inkosi who decided to stay behind. Yathumela abanye yahlala. Now it becomes a problem on its own. Because we must check asibuza ukuthi iphi inkosi yakwaIsrael. Siyanibona nina Israel but asiyiboni inkosi yenu. Siyambona uJowabi othunyelwe but isikhathi sokukhuphuka koJowabi but isikhathi sokukhuphuka kwamakhosi. Yeah, akusisikhathi seyinduna. But isikhathi sokukhuphuka kwabantu ababambe iposition ethile in their families, in their companies, in their communities. Isikhathi sabo sokuthi bayoprotecta the kingdom. Ukukhuphuka kwabo kusho ukuthi akuzukuba nalutho okuzobuya within the community because they are there to protect what is in the city. Akudingi ukuthi bebe in the city to protect the city. The city will be in trouble if the protectors of the city are waiting in the city for impi ngoba kuzolimala abantu ebekungamele balimale. Indawo yempi yamakhosi ibekiwe ngale outside the city. Yisona isizathu sokunyuka kwamakhosi. So little Bible looked at it, what Joab okukhuphuka. Now listen to this. I want us to read because if singa influence hanga your mind ukuthi uyicheck ukuthi yikuphanga sala khona. Ngesikhathi esinje kwakumele nibe la. Kodwa ngaba I want you to preach to yourself. Verses number 2. Yeah. Kwathi kusihlwa uDavide wavuka embhedeni. Yes. Wahamba ophahleni lwendlu yenkosi. Wabona esophahleni owesifazane egeza. Owesifazane wayemuhle kakhulu ebukeka. We have a big problem now. Because there's a man ebekumele ngabe uyolwa namanye amadoda lesikhathi sokukhuphuka kwamakhosi wasala uthi uthu wathe ikambaleni lembhedeni wabhoreka lo yabhoreka inkosi yabhoreka lenkosi Yathi konje kuneyimbobo.
Preach to yourself. Hey, man. Little Bible, he went on the roof as a king. How a whole king. A whole king that is supposed to be protecting the city is found wanting. One irufaksinda mukha. Man bazalwane iroof ayina capacity yokuthi nje ngapho umuntu okhulile awuthi ngihambele kwe-roof asikhalela ukuhamba kwe-roof ebusuku. That is not a place for noma ngabe ubeke kwenza ama-renovation athi it's not his place. Hayi futhi ngalesikhathi and uneyisebenzi lo muntu. Yini le esihambisa uDavid ephekwa ama-roof? David uwaxoshele nonke amadoda ukuthi aye bese ukorekele emarufini. Hamba nje uyaqiniza. Full view. Number two. Emfuleni kusendawo yokugeza vele. So ayikho into wrong ngomuntu ogezayo emfuleni. Usenda umalume lo osuke wahamba emarufini waya ngasendaweni yokugeza. Ngoba endaweni ezinje historically naKwaZulu nje kwakukhona indawo ekwaziwayo ukuthi amantombazane yabona lapha indawo yamantombazane nje leyo yokuthi bawashe bayigezele bese abafana ingali indawo yedadama madoda. But une-knowledge evuswa yisithukuthezi sendoda engayanga endaweni ekumele ngabe yakhumbula ukuthi ngapho konje kuthiwa kugeza umama. Bageza njani? Lithi iBhayibheli wahamba mayefika wabona. Angithi yabona inkinga yenzeka manje usefike angithi uhamba endaweni wrong nesikhathi esi-wrong. Hallelujah. Environment wrong. Amakhosi ahambile yena uselela usebona umuntu egeza nje usebona ukuthi mhle nje egeza nje ingoba usendaweni wrong. Yeah. So lithi iBhayibheli ke usebona lo mama egeza. 3 share verses number 3. uDavide wathuma wabuza ngalowo owesifazane. Yes. Omunye wathi lowo akasiye uBathsheba yini indodakazi kaEliyamu umka Uriya umHethi na. Right. Uyabona sayinama inquiries ukuthi ubani bazalwana. The church is not a place of inquiries. Yes. The church is not a place of inquiries. Bafwethu, the church is not a place of inquiries. Ukuthi uzothi kade wagcina besiloqalazo wemakhobuba. Angisazi lesilendo. Inquire ukuthini? You are in the wrong place ngoba awuswena nobhala. Uhlalaphi?
economy uzenu ba. Uhamba nobani bayihamba. Amen. You are in the wrong place at the wrong time. Because amanye amakhosi. Now uyabuza nje. Verses number 4. uDavide wathuma izithunywa wamthatha wangena kuye walala naye ngokuba wayesehlambulukile yena ekungcoleni kwakhe wabuyela ekhaya. Bazalwane. Can I make it awkward? Yes. In the kingdom, this is one place that everyone should feel safe. Yes. Hallelujah. Out of all the places, the marketplace, everywhere last summer, this is one place where nothing is going to happen. Hallelujah. Hallelujah. I want to guarantee you that this is a safe place. Glory to Jesus. Ngokuba bafana bakho bayaliwe. Now look at this. Utu David is sent. Now I want you to look at the authority. Because Utu David knows, who will dare to refuse Ebezo David? Hallelujah. I'm going to say, Use misuser power. Amen. I'm going to learn that we need to understand the psychology yabantu esibashaye ngamavesi uthola ukuthi nangu umuntu uselale nomuntu of high authority ukuthi yena wathini. You need to understand the power dynamics that are in play. Hallelujah. Ukuthi akulula ukuthi urefuse mangabe iauthority ingaphezu kwakho. Noma ubone ukuthi ku-wrong. But it is not easy because the power dynamics are very different. Amen. So we may excuse Unga Uri kule argument yama Bible scholars athi yena naye wayethanda. It can't be because the power is not the same. Kwayena uzophelelwa indawo yokuhlala. Kwayena umyeni wakho uhambe uye enkosini ukuthunywe yiyo lenkosi. So what am I? So the power dynamics athi akakwazi ukunqaba because of also the cultural beliefs angaleso sikhathi. Yayingekho lento yama human rights ukuthi nje no is no. Because my is ukuthi ufuna umuntu la nje. Ayengekho ama civil rights organization. Ubuzodingiswa. Hallelujah. I wanted us to clear that out. Verses number 5. Owesifazane wamitha Yeah. wathuma wamtshela uDavide wathi ngikhulelwe. uDavide wayesethumela uJowabe ngokuthi thuma kimi uUriya umHethi. uJowabe wamthuma uUriya uDavide. Imasheni. Umka Uriya uthumela umlayezo umuntu alright. Njengoba ngiphoqile nje. Ukuthi yabona njengoba besisonke. Sekunjalo. Kunama result. Sekunjalo. Sesibe excuse umka Uriya. I want us to bring it to the context. Sesibe excuse. Right. Uma uya kwamfana. Azophuma ama result. Glory to Jesus. Amen. Yabona ama result okulala kwamfana. Bantu bami. Ama result obuya kwamfana. Azobuya. Amen. Ayiki payment engena sleep. Jesus. Hallelujah. Ama results noma ngabe uthe woza sokubuka Netflix and chill.
kodwa ama-result azophuma, uzobuya uNetflix. Hey, glory. Lento I want us to be realistic as possible. Lento ethi angeke senze lutho. Into engekho leyo. Hey. Ayisebenzi leyo. Oh, I want to just spend time to you. To you. I want to get to know you. Sesizoze sikethana to know egumbini elifihlakele kwenze njani. Abasekho lona nto. Yabo. Hey, Nkosi. Awungasambizela umlindelo kwenze njani. Lo get to know kodwa wawusudinga ukuthi kulindelwe kwenze njani izophuma islip sakho. Hey. Noma ngabe uclever njani, but at the end of the day lokho kwenzeke kukhulu umese report ukuthi ukhulelwe, it will happen because lona vele uyakwazi ukwenza ukuthi kube yileyo ndlela. And you must be aware ukuthi wena sekumele kube 9 months nje ubeke eceleni of your life. Kumele kube no9 months nje ubeke nje side ukuthi lo 9 months ke ayike unamaplan ekade ngingenawo kodwa sekumele ngiphushe lo 9 months. I-ground lokupractice nangumkhulu uyashumayela khona uthi umkhulu i-ground lokupractice alidlali final. Mase kuyokuffinal kuyiwa lapha ya eAmsterdam Moses. e-arena e-FNB asithathe ke ne-FNB kuyiwa e-FNB mase kumele kudla. So wena uzoloku wakhulisa abantu ngawe, uzoloku wafundisa abantu ngawe. Umuntu ofunda ukulala ufunda ngawe, kodwa iproblem ukuthi laba bantu abahlali. Hallelujah. Ubabona sebehamba lo uloku nje usho ukuthi hey phuma imizi yakana. Hey, vangela mfethu, vangela. Uyishayisiwe ngento engenamsebenzi. Oh. Uje bonke abasuka la. Hlala emzini yabo. Uthi ngekhanda emshado. Ipi yakho. Yeah. Preach to yourself. Yes, sir. Preach to yourself. Yes, sir. Uloku wagaba ngokuthi ubabwe ingane akakandaba uganile ubabwe ingane zami ngo. Yes. Hey, Nkosi. Bazalwane, akungabi uwe iuniversity uyaphasisa nje kuyadlula usale wena ngoba kaze sibone university ngene emsebenzi into ekuthiwa uyaphasisa uyagraduate kuyadlula because you are the one that allows it. I'm here to preach the gospel of God ethi nqaba ngawe. Glory to Jesus. Yebo. And the biggest problem ukuthi if you continue ngale ndlela le uzogcina wena usune experience ozoloku uyichazela abantu abafisa ukuzokwakha nawe. Unnecessary experience. Ufikane nomuntu oright
ephila ubungcwele kuyingcebo yenkosi ethembekile kodwa nje kwenzeka into encane akudamo ngiyawazakhela Ngiyawazi. madoda ngiyawazi nawe abona abafazi yabazi yabona mayisenze nje usuke sezokwenza nje leyo experience unnecessary Amen. icomplicate umuzi wakho because kumele njalo kuyeba konje uzakhele wakwenza mama konje okunye uzoloku ufika uzakhele ongamazi makhoba uziyofa uvikele lo zakhele ukuthi hey ayiwambambisa kanzima umsebenzi hawu ngozalwa ulobolile wayenza into right yonke into yaclean but usuloku uvikele lo zakhele ngoba nangohlulwe ugwema uzakhele asiqhubeke shema Verses number 7. Esefikile kuye uUriya, uDavide wabuza kuye impilo yakhe. Kodwa nje khamba kanjani? Nempilo yabantu nokuthi impi ihamba kanjani. uDavide wayesethi kuUriya, "Yehla uye endlini yakho, ugeze izinyawo zakho." uUriya waphuma endlini yenkosi. Wamlandela isipho sokudla esivele enkosini wadayibamba kanje my boy. Bazalwane, angithi uUriya ilo umyeni walomama lo sekhulele. Yebo. Uyabona ukuthi isikhathi sempi isikhathi sempi side kangangokuthi kukhona umuntu okhulelwe azabone ukuthi ukhulelwe. Angithi bekunama pregnancy test ngaleso sikhathi. Ukuze ubone nje ukuthi ayichanazi inyama. Esisu sakhulu. Ngenxa yokude beni, ngendlela ebiyinde la. Ulithi iBhayibheli uDavide wathi akubiza umyeni wakhe. Asheshe abuye la. Uma efika uthi iBhayibheli hamba kanjani? You right. Yeah, all right. Awugezwe ekhaya. Umnika ne-parcel nesipho uthi awuye kwakho mama Ezinyawo my boy. angithi uyazi ukuthi umoshile unkosikazi kaOriya usethi akuze umnikazi wakhe ke manje azombatha lejazi litali look at the dynamics. Now listen to this. Uriya usempini, he's a busy man. Yes. He is a man of purpose. Ususwa empini. Ususwa umuntu ongekho empini. Umemuvela la into the comfort space. Uyambuza ukuthi kunjani bese uthi hamba kwakho, geza uhambe uye kwakho. Yabona? Ususa umuntu okupurpose. Yes sir. Umletha la Who is at the right place at the right time with the right people doing the right thing. Uzomsala. Yeah. Kule chaos yakhe. Madoda, lidala pasopana. Lidala mzosho nje lokho. Now, lithini ke Bible check. Verses number 9. Yes. Kepha uUriya walala ngasemnyango wendlu yenkosi kanye nazo zonke izinceku zenkosi yakhe. Akehlanga endlini yakhe. Angithi uyambona umuntu onepurpose empilweni. Discernment. Uyambona umuntu obusy ongenasithukuthezi nje sokudlala sokuthi manje sekumele ngiye endlini yami ngoba naku sengithunywa enye indoda. Akasuki from his post. Because uyazi amanye amadoda Uyazi ukuthi amanye amadoda akusisi isikhathi so ayikho indoda emele nonkosikazi wakhe because nesikhathi sempi yonke indoda kumele ibe stationed ukuthi iyovikela isizwe so nasi uUriya kwala ngikhona kusengozini kumele ngidefend the kingdom ngoba njengoba ngisukele kunembobo le ebengimi kuyo ekumele ngibe kuyo abangangena kuyo so I can't be removed from my purpose. Yebo. Jesus. Lithi iBhayibheli isishilo inkosi yathi hayi hamba la wayibona into uUriya wathi ayazini inkosi vele la so I understand so I mina ngizokufana nenkosi I will keep in my position Yebo. funda she
verses number 10. uDavide esetsheliwe ukuthi uUriya akehlanga endlini yakhe. uDavide wathi kuUriya, awubuye kuhambeni yini? Awehlanga ngani endlini yakho na? uUriya wathi kuDavide, umphongolo noIsrayeli noJuda bahlezi emadokodweni. Inkosi yami uJowabe nezinceku zenkosi yami zimisele endle. Mina ke pho ngingene endlini yami ngidle ngiphuze ngilale nomkami na. Jesus. Kuphila kwakho nokuphila kwemphefumulo wakho angeke uyenza leyo. Man of integrity. Eyathi angeke mina ngize ngiyolala kami umphongolo kaNkulunkulu usentabeni noJuda usentabeni mina ngilale la uJowabe neFibale where I'm supposed to be. I cannot leave my position, unfortunately. I am sorry, but I will not leave my position because unless it's cut, so good we need to be defending the city. Now, umphongolo kaNkulunkulu yilo owarepresenta ipresence kaNkulunkulu. WawuNkulunkulu phakathi kukaIsrael. So I cannot be going home. uNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu kaIsrael. Ngiyolala kwami. I will not do that. Akumele kwenzeka okwenzakalayo. Kodwa kuphila kwami. I will not go home. Umkami ngiyamthanda but isikhathi esikuso isikhathi sokuvikela. Wayena akamlindele ngalesikhathi ngokuyazi ukuthi. Yebo. This is a man of integrity. Inkosi sithi hamba ufudumala. Ngiyacabanga mhlawumbe kwakusebusika. Mina impela yayongitshela kanye. La sisipho. Usuveleke nje kangaka. Hambiseleni sipho. Because this is a man who understood the assignment. Ukuthi times lying around uNkulunkulu esehlanga eziwa noIsrael. Mina ngibe la. Yolala. Hawu kodwa Jesu washumayela futhi. Now look at this bazalwane. Read Shane. Verses number 12. Wayesethi uDavide kuUriya, hlala lapha nanamuhla. Kusasa ngiyakuvumela ukuba uhambe. uUriya wayesehlala eJerusalema lolo suku nolulandelayo. Esebizwe nguDavide wadla waphuza phambi kwakhe wamdakisa. Kusihlo waphuma ukuyolala embhedeni wakhe kanye nezinceku zenkosi kepha akehlanga endlini yakhe eDavide. Emanzi nte. Wale kusala uyalala lete. Yantala. Can I say this? Can I say this? Yabona thina ngoba siyasebenza siyahamba amazwe. Khona lapha ekuthiwa nje after work we are for some drinks. Nathi siyaya bazalwane. Yes sir. sir. For some drinks. Sifike sihlale lapha. Bese sibona umuntu etransforma from sober to drunk. Ubona umuntu kade akucabanga ukuthi angayenza into ethile. Umuntu omhlonipha kabi emsebenzini. Kodwa mayesethe ukunatha a man of integrity. Kodwa masekubona usekuthintile. Ubone kushintsha behavior ukuthi Kube namahlaya. esesebe namahlaya ufanele Athe phecelezi. basopa abantu abaphuzisayo. Amen. Akusibo bonke abantu abakuthengela. Can we preach it? Akusibo bonke abantu abakuthengelayo abakuthengelela nje ukuthi bajabule Ngaphezu kwamahlala. akubona bonke abantu abakubiza ngisuthi hayi namhlanje ngishaya bethi hayi woza soploma phuza noma ithuba.
Because ultimately, lento issue uthi ukubeka esigabeni sokuthi at some point you will lose your senses. Hallelujah. Hallelujah. Uzobuya endlini usuzochaza. 2 a.m. That's the it. Mase kuphuma sleep. Singephume manje. But mase kuphuma sleep Uriya esethi ayibo leya nke yenzakala phela nasi sleep sakhona usuzochaza manje ukuthi hayi mama phela awuyazi sasijabulile lapha nabafowethu hayi asitende ma nawe sekumele uchazelwe manje. I can explain. Don't explain, Baba. Lithi iBhayibheli wadawa kodwa wathi angidli. Ngidawa nje ngizophelela la ngizolala nabafowethu. Hallelujah. Because his assignment doesn't change noma ngabe sephuzisiwe. Sis, lalela. There is a knowledge engapha, ne? Yokuthi uma lo ngapha ekubiza ethi we'll just have 2 glasses of wine. Kuba ne-expectation yalo ongapha ukuthi athi noma ngabe ubuyintombi kaJesu enjani. But after 3 sips, we are relaxed. Glory to Jesus. Hey. Can I take off my shoes? Can I sit on the bed? Can I take a shower? Can we preach the reality? Hallelujah. Hallelujah. Uyabuza la awufuna ukushawa. One, knowledge no ukuthi yini ugezele ishini. So mawuzwe le shower. Yo. I've been there bazalwane. Yabona indawo le shower. Kwamathi le shower leka ngisho ngifike ngigezile. Yeah, bro. Because they are exposing you to a world that you are not familiar with. Une Wi-Fi, unane Wi-Fi no. Uzovula TikTok lapha. Uzovula TikTok. Umqhwande kusekuseni. Update. Angithi kune knowledge engapha. Ebona i-vulnerability yangapha. So there is power. The power dynamics are not the same. Manipulation. This is number 14. Kwathi ekuseni uDavide wamlobela uJowabe incwadi wayithuma ngesandla sika Uriya. Yes. Uriya bayifunda ngabe? Verses number Ubani ufunda incwadi Linda. Kwathi ekuseni uDavide wamlobela uJowabe incwadi wayithuma ngesandla sika Uriya. uDavide Ubhalela i-captain. ubhalela i-captain. Yes. Uyibhala uyinikeza uthi hambe. Indlela athembeke ngayo. Indlela athembeke ngayo. Akayifuni His integrity. Between yena noJowabe. So mina ibephosi yami ukuhambisa incwadi noma kukhulunywa ngafowethu. uyabona kuba isikhathi samanje sekukho ukuqhwanda amafoni abantu manje. Uyabona manje bazalwane. Wayofika nje esefaka ibhasi lomkhosi. Phambili. Kodwa uyihambisa injalo. Yes. Incwadi ekhuluma ngaye. Uyihambisa kuJowabe ithini incwadi? Ithi incwadi waloba encwadini ukuthi misani uUriya ngaphambili lapho impi ishisa ngakhona. Ayibazalwane kodwa lenkosi nihlehle kuye ukuba ashaywe afe. Yes. Musho inkosi.
Uphethe ngesandla. The very same man ongatouchanga the anointed. But because of power, he's compromised. And my Yes. Using their power. using the power. Anazi. And no Joasi lo agana power Over the yokuthi king. question inkosi. Oh. Ngoba lo mfolo ubuye ekhaya akubekliwa ubuye ekhaya akazi ukuthi wenzeni uzothi kuthiwa hayi mase phambili uthi alright malom Ngeke nashawe apha. you've been promoted okay oh mimi ngibambela they want a promotion kodwa nathi yashisa hapa akusiwonke ama promotions azokha abanye bafuna nje ukuthi ufaile to expose you when we tell you that I am promoted emsebenzini kanti khona nje umuntu othi nizombona Mnikeze nje. mnikeze nje 2 months you're not prepared for that place kodwa uyayilwela umile bayangena abantu ayithina solo sayekwa ngesingafakwa singafakwa awucheck nokuthi ama qualifications ake liyakhona unawo but ayidala sikhona la ecompany abantu beseqaje bengena bephuma hey you are compromising Uriya wena Yeah. now the Bible says what mbekeni la ishisa ngakhona afa Ashawe apha. funda ke shem Verses number 16. Kwathi uJoabe esahlozinga umuzi wamisa uUriya endaweni lapho azi ukuthi kukhona amadodana amandla. yeah Abantu bomuzi baphuma balwa noJoabe kwawa abantu abathile ezingcebweni zika Davide wafa naye uUriya umHeti. Uriah was trained by David kuleli atshe in the cave. One of the 300 I'd say in the cave of life and death. Wayithola esebeko esebetray by the man who trained him. Azi ukuthi akanawo amandla kuMaria yakho. How bazalwane, can we mentor people and also still protect them Yes, sir. Wish them And well. love and wish them well and love them and be grateful mangabe bepusha Yes, besikhulu? yes, yes. Mama acquire more. Mabe acquire more. It needs to be a victory to you. Ukuthi uNkulunkulu lento wayibeka kimi ukuthi ngihambise kulo muntu. I am seeing. Let us not be offended to our minds that we have mentored. Jesus, that's power. That's power. uNkulunkulu wangibonisa lento ngendlela emangalisayo. Someone I mentored wajika wazoba imanager yami emsebenzini. Because God does strange things to sharpen your character. Now this is Bible wafake uUriya and then yaku 27 share. Verses number 27. Sekuphelile ukulila. Yeah. uDavide wathuma wamletha endlini yakhe waba ngumkakhe wamzalela indodana. Kepha leyo nto eyenziwe nguDavide yayimbi emehlweni kaJehova. Jehova. Yebo. Bazalwane ungasicashela. Abafihlela abantu. Yabona bazalwane ungasicashela thina it's okay and we are happy with this. But khona umuntu Obonayo. obona lo. Yebo. Lithi iBhayibheli esezama ukuyirectify manje uDavid ukuthi hayi akungabi nomfelokazi nje uhleli yedwa la ngiyazi ukwenzakaleni akabuye napha azoba unkosikazi wami. But yize esezamile ukuyicorrecta. But emehlweni kaJehova Bangayini. usezamile ukuyicorrecta but there's a loophole. He has not repented. That is why iyimbi. Because uzogqiba inkinga ngenkinga. Now iyake lapha sibone the results ku 12:1. Chapter number 12 verses number 1. Yeah. uJehova wayesethuma uNathani kuDavide wafika kuye wathi kuye kwakukhona amadoda amabili emzini munye enye icelile enye impofu
Ecebileyo yayinezimvu nezinkomo eziningi kakhulu. Kepha empofu yayingenalutho, inechukazana lilinye elincane nje kuphela eyayilithengile yalondla lakhulela kuyo nakubantwana bayo ladla ucezu lwayo. Laphuza esitsheni sayo lalala esifubeni sayo lalinjengendodakazi kuyo. Kwase kufika isihambi endodeni ecebileyo yayeka ukuthatha izimvu nasezinkomeni zayo ukulungisela leso sihambi esasifike kuyo, kepha yathatha ixhukazana lendoda empofu yayilungisela umuntu owayefikile kuyo. In verses number 5, intukuthelo kaDavide yavutha kakhulu ngalowo muntu. Wathi kuNathani, kuphila kaJehova umuntu owenze lokho ufanele ukufa. Uyakulibuyisa ixhukazana liphindwe kane ukuba enze lokho nangokuba wayengenasihawu. Right, bazalwane. Kufika a wise man, a prophet. Yebo. Ufika kuDavid. Now look at this, Understanding bazalwane. this is Sizokhonza kahle kukhulu mase understand lokho. Oh, Ukuthi lo muntu othunywe uJehova, ethunywe uJehova himself. But umthume kuking, ukhanda indlela yokuthi amtshele lento asuthiwayo. yes. Ukuthi noma isephutheni inkosi. Sizokhonza kamnandi mase understand ukuthi udunkuzana mangabe khona into ayenzile. Regardless of ukuthi wendlini, but wena kumele ube nendlela yokuthi ufike uyibeka. I understand that uzokwazi ukuthi uyibhekise kuye. Bazalwana, hayi ukuthi abantwana bethu abathanda ukukhuluma iqiniso, but indlela esi-approacha ngayo lento yenza ukuthi athi uyabona mangingakhuluma iqiniso ngizobulawa yilo leqiniso. Ubaba ngiyamazi ukuthi mangingamtshela lento ngcono ngife naye. Uphiliva stabilize ezandleni because you struggle to structure things. You struggle to structure things with your husband. Ukuthi umchazele into ngendlela azoyi-understanda ngayo. You struggle to structure things ngonkosikazi wakho ukuthi uma-understande umtshele into ngendlela azoyi-understanda ngayo. Ungaqhamuki nje usuyi-accuse nje ukuthi ayisizwile ukuthi khona babula lo Uriya ekhaya kukhona uthatha ngakhe. Sizwile phela abantu bayakhuluma bakithi. Uriya nje akekho nje. Akekho nje Uriya namhlanje. Asina Uriya nje. But sizokhonza kahle mangabe uzo-approach umzalwane in the way that you would like to be approached. Amen. Ngoba izwi uDavid manje sezwele indaba le yafata. Uthi bano yakabulawa. Now listen to the man on the next verse. This is number 7. uNathani wathi kuDavide, Nkosi nguwe lo muntu. Nguwe lo muntu. Usho kanje uJehova uNkulunkulu. Uthi ngagcoba ube inkosi phezu kaIsrayeli. Ngakophula esandleni sikaSawuli. Ngakunika indlu yenkosi yakho nabafazi benkosi yakho esifubeni sakho. Ngakupha indlu yakwaIsrayeli neyakwaJuda. Uma lokho kungakwanele ngangiyakukwenezela lokho nalokho. Verse 9. Udeleleleni izwi likaJehova ukuba wenze okubi emehlweni akhe na. Look at the structure of this bazalwane. Uqala icraft indaba. Yabona? Uyikhanda bayindaba. NoDavid uzoba involved indaba kaMprofeti. Uma eqeda ukuthi hayi Nkosi, njengoba usuyikhiphele i-judgment, uwe Uyisa nje inkomo nga4. bole inkomo enga4 nga5. Because uJehova akathokozanga nasenzo sakhe.
Uthi kuzo zonke lezi zinto uthi engikunikeza. kuzo zonke If lezi it wasn't zinto enough. wena ngakuleya ngisho amakhosikazi enkosi yakho, everyone I gave you concubines yonke into wazethi, but wena wakhetha ukuthi kule 1,000 le Uma bekungenele. enginikeza awu kube bekungenele bengizokunika more. Hayi. David, Bazalwane asifundeni ukwaneliseka. Bo baba, ask for more. enkosi. And two, can I whisper this? Lento esicabanga ukuthi siyithole emhlabeni, laba abanye banayo nayo. Iyafana. Hallelujah. Yeswele mafowethu. Ungayiphindi bazose iyafana. Solomon 1,000 sazwa isizwe. Iyafana. Ahle makho. Now ufunda ke shenge, ufunda shenge. Verses number 9. Udeleleleni izwi lika Jehova Yes. ukuba wenze kube emehlweni akhe na. Yeah. Ubulele uUriya umHeti ngenkemba. Wathatha umkakhe abe ngumkakhe. Wambulala ngenkemba yabantwana bakwaAmoni. Yeah. Ngalokho inkemba ayikusuka endlini yakho. Ngokuba ungidelele wathatha umkaUriya umHeti ukuba abe ngumkakhe. Yes. Kubeka shenge. Usho kanje uJehova uthi bheka ngiyakukuvusela okubi okuvela endlini yakho. Ngithatha abafazi bakho phambi kwamehlo akho. Yeah. Ngibanike umakhelwane wakho alale nabafazi bakho ekukhanyeni kwelanga. Verses number 12. Ngokuba wena wakwenza ngasese, kepha mina ngiyakukwenza lokhu phambi kaIsrael wonke naphambi kwelanga. Bazalwane. Bazalwane, is it worth it? No, it's not. Mafowethu, is it worth it? Leya nkulumo le besikhuluma sihlebeza. Yeah. Is it worth it, man? Come on, James. It's not. And we cause after. Preach to yourself. Yeah. It's not worth it. It says it's not worth it. Because no matter how much you are jablis at the expense of your own happiness, it's not worth it. You have too much to lose. Laba order vile laba. Laba order vile. Banenhliziyo ezifo. Yabona mawucanga ukuthi uzojabulisa laba. Ahlale. Uzoba nenkinga. Ayibonge igama lenkosi. Amen. Ubeka leshiya ngokuthi uDavid 13. Verses number 13. uDavide wathi kuNathani, ungonile kuJehova. uNathani wathi kuye, noJehova ususile isono sakho. Right. Awu. Listen to this. Listen to this. Repentance. Yabona ukuthi uDavid uyidonsisile nguyito. Uyidonsisile umdava le. Umdava kunokuthi avele athi ngoba vele usemoshile abiza uRiya. Athi yazi uRiya ngimoshile mfowethu. Repent uNkulunkulu. Uqhutshewe ngendlela eqhutshewa ngayo. But wayidonsisa yalinde kwaze kwafa nomuntu. Wafa umuntu nomuntu. Kwafa umuntu nomuntu. Nengane naphila. Ngoba nengane le abayithola ayiphilanga. Fast our father. Sekabulele. Wathi ungena ku fasting. Yathi inkosi hayi. Ayizophila. Because there's an expense that needs to be paid. Everything comes at a cost.
But lalela phindelo la yini ukuthi uDavid uthini uNkulunkulu? uDavide wathi kuNathan, ngonile kuJehova. uNathan wathi, noJehova ususile isono sakho, awuyi kufa. Angithi ngibona uNkulunkulu onomusa. Yonke le nto abeseyibalile lapha. Yonke lento abeseyibona, angithi ngibona yonke lento abeseyibalile. It only requires repentance. Amen. Glory. The same time akusena dialogue ukuthi manje kuyoshintshwana manje kuthiwa hayi njengoba usuphendukile nje hey kodwa lithi iBhayibheli uDavide wathi ngonile kuNkulunkulu umprofeti wathi hayi ke noNkulunkulu ususile isono. Amen. Akufunekanga mbuzi, akufunekanga nkukhu, akufunekanga ndlovu, kodwa ngoba ubuyele kuNkulunkulu obonile wathi uNkulunkulu ngonile kuNkulunkulu wathi sisusile isono sakho. Namhlanje can we do a prayer of repentance, Yes. because we all have areas that we're supposed to repent from. Yes. Yes. We all have that little corner. We all have that Uriah moment. That's the gospel. But we need to come back to God and say, God, I have sinned. And immediately you repent. uNkulunkulu akabuzani umbuzo ukuthi wenze njani, wenze njani. But lithi iBhayibheli wathi ngonile umprofeti wathi noNkulunkulu ususile isono. Akubuzwa umbuzo, akunayimgedi, but nangu uJesu owabuza umbuzo, Ungabuzi imibuzo yena. ongabuzi umbuzo, kodwa come as you are. Namhlanje will pray individually, umuntu nomuntu will find their own corner, because there is that Uriah thing. Yes. Uyayazi le kuwe leonayo le Uriah. Yeah, lo Uriah lo, big or small. But come to the Lord, and uNkulunkulu will definitely remove the shame from you. Amen. Amen.